Kuhle kahle phakathi kwemfezi emnyama nontaba yaseDubai. Nginibingelele ngiphinde futhi nginebingelele namhlanje ngaphansi kweHanda STK Media. Igama langu uAyanda Musabelo ngwakamhlongo. Phansi emsinga lapho engiqhamuka khona. Ngicela nje ukuthatha leli thuba leli ngibonge kakhulu nganza kwethu kibo bonke abantu asebesubscribeile ngaphansi kwe YouTube channel yethu. Siyabonga kakhulu nganza kwethu. Uma ukuthi ubungakasubscribe sicela nje ukuthi ukwenze okulungile, usubscribe, ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nehlobo zakho. Ungakhohlwa futhi ukukhuluma nathi la ku comment section yethu. Kanti ke ngaphandle ukuthi size sikumoshele isikhathi noma sikumoshele idatha lakho, asigijime singene endabeni esiyiphethe namhlanje. Isuswa ikhasi lika Facebook phakathi kwemfezi emnyama kanye nontaba yaseDubai. Lezi insizwe esizibonile sebenzisana kahle kakhulu esikhathini esingaphambilini kuze kuzofika engomeni imaboneni kuya kuze kuzofika kwealbum imfezi emnyama la ibiza khona ngophumlani la kokota. Labaculi laba basebenzisane kahle kakhulu. Esesikutholile ke thina njenge STK Media ngomthombo wethu othembekile. Lezi insizwa lezi ngathi akuhle kahle kulezi insuku. Njengoba imfezi emnyama sike sabona ipost lapha na ku Facebook ukuthi kunomuntu osebenzisa ipage lakhe la Facebook ngendlela ongasiyona nanomuntu ozama ukucekela phansi igama lakhe. Wayeseveza nanokuthi impumelelo abantu ibenza bengakuthandi. Kwabeka abantu abaningi basola abantu ke basola ukuthi ngabe ubani ke wenza yonke lento lena. Kwaseke namhlanje intaba yaseDubai yaphawula noma ke intaba yaseDubai nayo ibe siliveza kuvolayo malana nalolu daba lolu. Yathi solakala ukuthi iheke ipage lo muntu thizeni futhi isebenzisa ngendlela wrong, isebenzisa ukushela abantu nanokuthi mhlawumbe ithuka abantu ngale page leli noma idicelela phansi isithunzi somunye umuntu. Yasithi yona ayikholelwe idiceleleni phansi omunye umuntu nanokuthi into esimphatha kabuhlungu ukuthi kunabantu asebemthuka noma asebethuka nanoma wengane yakhe ku inbox kwa Facebook kama wengane yakhe. Leli udaba lolu abantu abaningi libashiye bejabule kakhulu noma libashiye futhi ke bengazi ukuthi bethini noma libashiye ukuthi abantu abaningi baphoxekile ngoba bazi ukuthi lezi insizwa lezi zisebenzisana kahle kakhulu uma kuza ngasemculweni. Sisifisa ukuzwa lapho kuwe ngasekhaya ukuthi wena lolu daba lolu ulibona kanjani noma ke mhlambe uthini ukuphawula kwakho ngoba abanye abafowethu lapha baphawulile lapha abanye babalandeli bomculo wamaskandi lapha na ku Facebook ngesikhathi intaba yaseDubai biveza uvolayo isho nokuthi iyasongeleka manje nalolu daba lolu size yathatha yalinikeza yalibike emaphoyiseni ukuze izokwazi ukuthi makukhona okwenzakalayo kiyo ubani o responsible for leyo nto leyo. Thina sifisa ukuzwa kuwe lapho ngasekhaya ukuthi wena ucabanga kanjani ukuthi lezi insizwa bengafanele ukuthi lolu daba zize zikuthathe zikunekela abantu lapha ezinkundleni zokuxhumana. Bekufanele ukuthi mhlawumbe zihlale phansi zikhulumisane zibonisane la ngabonisana khona ngoba angicabanga ukuthi iklasi la Facebook seningaze liqhathe abantu asekunesikhathi eside kangaka besebenzisana futhi ke lingabaqhatha futhi ngakwelinye isayidi ngoba indaba elapha ezinkundleni zokuxhumana yenye indaba leyo sekuba kuphenduka kube yenye indaba lesi suke singene nabantu abaningi ke nje ke bajabhile mayelana nalolu daba lolu mangabe beluzwa. Thina sifisa ukuzwa kuwe lapho ngasekhaya ukuthi kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba lolu bese ke nje ke ukhuluma nathi ku comment section yethu siza ukuthi uthini wena kuthini. Thina njenge STK Media nathi ke nje lushiye sishaqekele kakhulu lolu daba lolu ukuthi kungenzeka yini ukuthi lezi insizwa zombili azisaboni ngaso linye ngempela na. Kanti sisakhuluma ngodaba lezi insizwa lezi kule mpela sonto nje ke le esiphuma kuyona bekade kuzobe kuyimpela sonto yempucuzeko maskandi festival njengoba sazi ukuthi impucuzeko maskandi festival yenzeka njalo ngoJuly ngase inyanga evikini ngaphambi kokuthi kuphele inyanga. Sicela nje ukuthi ukhulume nathi la ku comment section yethu usitshele ukuthi wena ngempela kwimpucuzeko maskandi festival yakulonyaka yikuphi onathi ucabanga ukuthi ngempela ikuphi igame kade ezokwenza noma yiziphi igame koyikhumbulayo ezenzeke ngempucuzeko yangonyaka oyedlule noma ucabanga ukuthi ubani bezovala umcimbi lokho noma ucabanga ukuthi ubani lo mculo ofikayo emculweni lo bezoyihambela no 10,000 kule game lena. Awusitshele nje ukukhulume nathi ke sikhulume ngempucuzeko le esingenzekanga ke nganza kwethu ngenxa ye COVID-19. Ngethemba ukuthi ngonyaka ozayo sobe sisonke kwimpucuzeko maskandi festival yangonyaka ozayo. Sithatha leli thuba leli siyabonga kakhulu nganza kwethu bonke abantu abasubscribe ngaphansi kwe YouTube channel yethu. Mangathi ungafisa ukukhuluma nathi la kuma social media wethu noma ke nje lapha enkundleni zethu zokuxhumana ungakhuluma nathi ku @ayanda_stk noma kuyikhasi lethu la Facebook ku@ayanda_stk_media. Siyabonga kakhulu nganza kwethu. Inkosi izibe nani kuze kube futhi nangokulandela.